Sawubona Buthemba, ngiyathemba uyaphila. Ngilala ne-step brother sami. Buthemba ngiyafunda e-UJ, ngihlala ne-step brother sami. Sona singu-doctor kwesinye sezibhedlela lana eGoli. Ekhaya kwaZulu ubhuti lo wafika nomama wakhe ezogana. Ubaba ngangimncane befika sakhula nje sinokulingana. Bangenzela-ke ekhaya umemulo ngo-2024 ngoGudi. Wayesupportive ubhuti kulolu hambo lwami lokuzigcina. Indaba yaqala after umemulo. Kwathi ntambama ubhuti waba nento ephuthumayo emsebenzini imdingayo and washo ukuthi ngeke sabuye KZN komele ngihambe naye. Yayingekho-ke inkinga ngoba besizovulwa besezizovulwa isikole. Inkinga yaqala lapho sesifikile eGoli. Waconfess ukuthi uyangithanda and ubelinde ngenzela umemulo. Angazi kwenzakalani from that day. Ngalala naye kuze kube yimanje siyathandana. Abazali bethu abazi and izingane zakwethu azazi nazo. Uma sivakasha ekhaya siba ubhuti nosisi. Okay. Sabingelela ngani siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button le channel yethu ngane zabethu-ke. Ngane zabethu-ke lana-ke udaba-ke leza ndawonye. Mina-ke nawe bengingathanda ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba laphayana kwi-comment section, ukuthi-ke wena uthini owakho umbono ngento eyenziwayo izingane. Mina-ke nawe masingaphinde-ke sihlangane futhi kwividiyo elandelayo, singajabula kakhulu. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko.